Indigenous Knowledge Systems is IKS. That is letting nature works for you without spending a cent. Did you know that adipose tissue, amafutha in your body, can be reduced by simply drinking warm water every day for 2 weeks, depending on your metabolism? Because you are young, you are 15, right? You are 16, right? 2 weeks is a long time. There will be no umkhaba. I was 40 years old back then, and 2 weeks sufficed. It was sufficient. Sanibonani balingani mabungu na majiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Zidlana Imilala, ubhalwe wahlelwa ngu-AM Maphumulo. Sizovula ekhasini lekhulu nama-37. Sithole inkondlo osihloko sayo sithi Iqhabanga. Sizoqalisa ebinzeni lesithathu. Umugqa we-13. Kwathiwa ngilithande ngilikhonze. Imbongi ikhethe amagama athi kwathiwa. Aqalisa ngesakhi esingukwa esichaza into eyenzeke kudala. Sigqamisa inkathi edlule. Imbongi yakhetha ingxenye yaleli gama enguthi, echaza ukusho, echaza ukukhuluma, ukuphimisa amagama kulowo olalele. Imbongi yakhetha isijobelelo esinguwa, esigqamisa ukusetshenziswa kwempambosi yokwenziwa ezenzweni ezinohlamvu noma ilunga elilodwa. Impambosi yokwenziwa ijobelela u-iwa. Esenze isibonelo. Isenzo esinelunga elilodwa elingu-P liguquka libe yimpambosi yokwenziwa ngokuba libe nguphiwa. Isenzo esinelunga elilodwa esingu-dli siguquka sibe udliwa. Kanjalo kanjalo. Ake siqhubekeni-ke nenkondlo. Imbongi ikhethe igama elithi ngilithande. Kwazise liqalisa ngesakhi esingunga, esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguli siyisiqalo saleli gama elithi iliqhabanga. Yakhetha ingxenye yaleli gama ethi thande, ukugqamisa ukuba nolangazelo oluvuthayo enhliziyweni, ukokheleka komlilo ngento ethile. Le nkondlo leyo nto yiqhabanga. Imbongi yakhetha igama elithi ngilikhonze. Leli gama liqalisa ngesakhi esingungi, esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isakhi esinguli siyisiqalo saleli gama. Imbongi yakhetha ingxenye yaleli gama ethi khonze, ukugqamisa ukuthanda into kakhulu. Kulo mugqa imbongi isebenzise amasu amabili. Lokuqala yisizura, okuwuphawu oluwukhefana. Imbongi elusebenzise maphakathi nalo mugqa ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi iyahlaba ikhefu, yathi ukuphumula ngenkathi ihaya inkondlo yayo. Imbongi isebenzise ifanangwaqa ukusebenzisa amalunga esenzo amabili angu ngi no li,
ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi yanikezwa umyalelo wokuba iphathe kahle leli qhabanga. Umugqa we-14, ngenze konke okuhle okulifanele. Imbongi ikhethe igama elithi ngenze ukugqamisa ukusetshenziswa komzimba ngendlela ethile. Imbongi yakhetha igama elithi konke ukuchaza isabizwana sokubala ukugqamisa ubuningi. Imbongi yakhetha igama elithi okuhle elinesiqu esimuhle okuyisiqu sesiphawulo esigqamisa ukuthi into injani uma uyibheka ngamehlo. Kusho ukuthi la kukhulunywa ngokuthiwa imbongi mayenze izenzo ezingenasici. Imbongi yakhetha igama elithi okulifanele elichaza ukuba iqhabanga libe sesimeni esilungile. Umugqa we-15, leli qhabanga liyimina. Imbongi ikhethe igama elithi leli eliyisabizwana sokukhomba into eseduze. Yakhetha igama elithi iqhabanga ukuchaza indukwana ncane elolongwe kahle esetshenziselwa ukuhamba. Imbongi yakhetha igama elithi liyimina eliqalisa ngesakhi esingu-li esiyisiqalo saleli gama elithi iliqhabanga. Imbongi yakhetha ukusebenzisa isakhi esingu-yi esigqamisa isibanjalo. Lapha kugqama ukwehla kwezwi ukuze imbongi yethule iqiniso elithile. Yiliphi lelo qiniso? Yileli elithi iqhabanga liyisiqu sembongi. Kungani sisho kanjalo? Yingoba ingxenye yaleli gama ethi mina ichaza uqobo lomuntu, ubuyena. Kusho ukuthi la imbongi ithi iqhabanga liwuqobo lwayo. Umugqa we-16, liyisithunzi nokukhanya kimi. Imbongi ikhethe igama elithi liyisithunzi kwazise liqalisa ngesakhi esingu-li okuyisakhi saleli gama elithi iliqhabanga. Imbongi yakhetha isakhi esingu-yi ukugqamisa isibanjalo ukuze kwethulwe amaqiniso kwazise kuzokwehliswa izwi lapho kufundwa leli gama. Ngesiboneke, yiliphi lelo qiniso elethulwayo? Yileli elithi iqhabanga liyahlonipheka linesizotha. Yingakho nje imbongi ikhethe leli gama elithi isithunzi. Imbongi yakhetha igama elithi nokukhanya eliqalisa ngesakhi esingu-no okuyisakhi sokuhlanganisa kwazise sihlanganisa amabizo amabili okuyibizo elithi isithunzi nebizo elithi ukukhanya. Kuyini-ke ukukhanya? Ukukhanya amandla axosha ubumnyama. Imbongi yakhetha igama elithi kimi eliqalisa ngesakhi esingu-ki esigqamisa indawo. Kwenzeka kuphi lokhu? Kwenzeka kuyona imbongi. Yingakho nje ingxenye yaleli gama ingumi. Umi lona uyisifinyezo segama elithi mina ukugqamisa isiqu sembongi, uqobo lwembongi. Umugqa we-17,
ngiyalithanda leli qhabanga lami. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyalithanda eliqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Imbongi yakhetha isakhi esinguya esigqamisa inkathi yamanje. Imbongi yakhetha isakhi esinguli siyisiqalo saleli gama. Imbongi yakhetha ingxenye yaleli gama enguthanda ukugqamisa ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu, ukugqamisa ukukhonza into ethile, ukugqamisa ukukheleka komlilo enhliziyweni yomuntu. Imbongi yakhetha igama elithi leli eliyisabizwana sokukhomba into eseduze. Imbongi yakhetha igama elithi Iqhabanga elichaza induku enenhlokwana encane elolongwe kahle esetshenziselwa ukuhamba. Imbongi yakhetha igama elithi lami eligqamisa ukusetshenziswa kongumnini, ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Sukela emgqeni ka-16 kuye emgqeni ka-17 sibona ukusetshenziswa kwemvumelwano sigcino emagameni athi kimi, lami. Le mvumelwano sigcino ingumi ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubunikazi, ukugqamisa ukuthi leli qhabanga i-ownwa ubani. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa, nisale kahle.